Alright, mzuzu njengamanje ingamashumi amane nambili. Khona umsakazo nakho othanda kakhulu TUT FM 96.2. Sawubona makuthi usanda ngena. Namangazi ukuthi buhleli kuphi namangazi ukuthi buhleli kuphi kodwa ke siyakwamukela ku TUT FM 96.2. Namhlanje kohlelo lakho liphathele mina usifisa ukuhle ngwakamsimango isibongo kanye ngangibiza ngo DJ Stozy. Bisho ngempela sithi namhlanje isonto. Zisithupha insuku laphana kuZibandlela. Enyakeni wenkulungwane 2020 6 December 2020. Izona ke ingoma engizokunikeza zona njengoba kuyisonto kanjena izona ingoma engizokunikeza zona. Ingoma lezi ayifuna ukuthi ujuluke bafowethu ayifuna ukuthi ujuluke ifuna nje ukhulume kahle. Yasizwa. Kodwa ke uma iselector namhlanje egama naye ungifakele le ngoma uyena ongifakela angizazi angazi ukuthi yini igama layo kodwa ke nje iyashaya. Kanti ke ungaxhumana nathi ke lapha we are TUT FM ku Facebook, TUT FM ku Twitter na ku Instagram TUT FM. Okanye ke ngilanda mina straight kama lami ngosifisa kuhle msimango ku Facebook. Stozy the DJ 15 lapha ku Instagram. Bese uthi MC Mhlokolozi lapha ku Twitter. Na ku YouTube ngiyatholakala MC Mhlokolozi mawuthanda 0848945463. Thumela ingoma yakho ufuna ngidlalele yona mhlawumbe uhleli lapha noma mazi noma nobabazi ingoma ufuna ngidlalele yona ithumele njengamanje. Ungitshela nje ukuthi kungani ikhethile namhlanje ukuthi anniversary yakho namhlanje. Happy anniversary kwena makuthi birthday yakho namhlanje. Happy birthday. Saloko skitchima kanjalo kuyoze kuyoshala phana ihora lesithupha from 3 to 6 every Sunday. Usayithola le ngoma ezimnandi. Yothi ke makumbana ihora lesithupha bese nginikeza ozakwethu lento beqhubeke nayo TUT FM 24/7. Suke nje sigudla nayo lento, suke nje sigudla nayo lento. Kodwa manje ake ngifake nayo ingoma oyithanda kakhulu. Thokozela ingoma sobuye mfaka le ngoma TUT FM 96.2.